Kunezinsolo ezithi enye intuthuko eyenzeke ondini okhona kuyo ukufakelwa kwezibani yenziwe ngoba kulungiselelwa umsebenzi wokutshalwa kaShenge. Ahlala amathimba ekhona abhekana nalezo zimo lezo enjalo. Hayi ukuthi amalayithi akhandwe ngoba nakho ulungiselela umngcwabo omkhulu lo kade ukhona. Umgazi uthi kubaqinise idolo njengomasipala ukubona izindimbane zabantu zithutheleka olundi njengoba idolobha belisibekelwe yifu elimnyama. Abantu abebefikela olundi indlela abayiphathe ngayo bayiphathe kahle, sibonge nenhlaka ebeyimisiwe, inhlaka zokugcina ukuphepha. Makhulu amagalelo kaMntwana wakwaphindangene entuthukweni yasolundi. uNjangase uthi bahamba ezinyathelweni zakhe. Inyanga edlule maningi amasoyiso ahlaba ezakhiwo isemqoka, ikakhulukazi khona isakhiwo nesikhona lapho olundi ezoqaliswa nje ukuba sakhiwe emavikini amabili ezayo. Ulundi lwake lwaba yinhlokodolobha yobukhosi bakwaZulu, lwaphinde lwaba yinhlokodolobha yakwaZulu ngaphansi kwenqubo yobandlululo yokuzibusa iBantustan. Olundi-ke kwabe kunesigodlo sengonyama ocetshwayo ondini nesacekelwa phansi ngamaNgisi ngeminyaka yo-1800 eziphindiselela emva kokwehlulwa empini yaseSandlwana.